yabathwala Sibeke apho uthomeza ngaphambili egameni likaJesu. Uyabathwala uthe masibeke uze ngaphambili kwethu. Kuba bonke abasihambele namhlanje enkonzweni yokuthi sizophelezela umama. Igama lami mina nguThibela Makampungase. Ngizalwa yiyo intombi kaLibendele. Ngizalwa eNkosendala ke bala ekhaya. Angikwazi ukuthi ngingazethuli sengifike lapha phambi kwenu. Ngebese ngiqoka ukuthi ngizoba sohlelweni lokuthi ngifunde umlando kaMama. UNdlovukazi uMangobese uZonda Izigwili bayazo mama abanye lapha enhlanganweni esifenqo. Ngizothanda ukuthi ngingaqali nje ke ngibingelele ngibonile ukuthi lapha kunosihlalo osomabhizinisi lapha eNkandla Mr Nxumalo. Siphinde futhi sibingelele ithimba eliqhamuka eNkungumathe Youth Development Forum eliholwa uMr Mthunu ongumkhunyana lekha bese ke washo ke umzala ngesikhathi ekhulumela abakwaNgobese la. Ngiphinde ngibingelele ngiyathola lapho ukuthi khona usaliwa ezinye zezinsizwa esingenazo lapha endimini. Khona uGqezile bese kuba khona uNdoni bakanye nathi ngithe ngibabize ngoba mhlambe njengoba behlalele ngasemuva nje abanye abantu bengeke besabona ukuthi bebehlezi noba. Ngiyabonga kakhulu ke ithuba. Ngizoqala ngisho ukuthi uNtandoni Mpungose uzalwa nguNdotho uMamthetho uMndondoshiya elakhe na ugogo lesifenqo emzala enolubende Ngobese. Uzalelwe endaweni yasekhaya esigodini inkosi ehlehli. Uzalwe ngonyaka 1950 ku-October 10 okuwu-10 loyo. Kuthena ke mangabe khula umama sasingabikho ke thina sasisemehlweni bebesho njalo abantu abadala. Uthema ngabe ekhula akazange aye esikoleni ngoba kwakuwumyalelo kababa wakhe uLubende ukuthi ngane yami wena uzuye esikoleni kodwa laba abancane ngizobasa esikoleni. Nokuthi uma ngabe ngaye esikoleni wathi akalusa inkomo. Bazelusa inkomo nezeshili zamfica emaqeleni lusa inkomo.
ubaba nje wayemfice emaqeleni elusa inkomo waze waqoma ebutshitshini bakhe wagana. Uthe esegana umkhulu esekhona okubende wachaza wathi hayi uNtandoni uyofisa uzomnikeza inkomo iyodwa njalo uzomnikeza inkomo yokuthi akayanga esikoleni isona sikole sakhe lesi. Yizo ke lezi inkomo nizibona zingaka intsha ifundo namanje. Ube sithi uma sikhuluma nje athi wethibele yini lezi inkomo lezi ziphatheni kahle ngoba mina ngahamba ngisho lapho ongahanjwa khona ngingaboni kubhaliwe ngoba angiyanga esikoleni. Kuyomela ukuthi lezi inkomo niziphathe kahle ngoba isona sinkwa sami ngasinika ubaba lesi. Ngiyaqhubeka ke. Umama uNtandoni Mpungose ubegane inkosi endala okungubantu kwabalingana Mpungose ubaba naye okusekhe emhlabeni. Ubenezingane eziyisithupha. Ngeshwa ke zadlula ezimbili sasala sababane. Nokuyimina ke okugcina singabafana sibathathu bese kuba udadewethu oyedwa osegane emachunwini lapha na eNkomathe khona futhi kweSakaMpungase. Ngokufunda phansi ngiqedile la ngiyafisa ukukhuluma ngale ntombi kodwa kuyangisinda kuyangixaka ngoba inomlando. Waze wasikhulisa kanzima sengikhona ngingaboni, wasikhulisa kanzima sengibona. Ukuthi ke iyahlupha lento ngoba ihamba ithinte uma ngabe ngizokhuluma umlando kaMama kuzohamba kumthinta ubaba kungekhona ukuthi ngoba kunenkinga yini kodwa kufanele kumthinte phela ngoba vele umyeni wakhe. Mina ke ngibheka nje ngibheke mina ubaba engekho eduze kwethu njengoba ngizingibenge ukuze kube kuyadlula ngoba ngingaka angilwazi uthando lukababa mina ngazi uthando lukaMama. Angimbekapho baba uMpungose ngiyocela ukuthi angiqalele kodwa ngikhuluma iqiniso lentombi. Angilwazi uthando lukababa, asilwazi uthando lukababa. Sithi ke singalwazi bese ngifisa ukubonga ngoba singalwazi nje ukwazile ukusikhulisa ngamazinyo. Ayikho indawo angenayo insimu kuyo la. Kusuke ezansi lapha khanyile ngagibitaka unezife izide ezidumbeni ngapha phela amasimu nje amazi kahle onke ubewalima ngezandla zakhe. Uma kwenzakalile kube izinkabi zika baba wasengwazini obele ukwazi ukuthi abe bophika isibani seyinkabi kodwa masohlawula uzohlawula uyi. Thina besike sibuye esikoleni kungaphekiwe engekho esemasimini futhi ezothi uma ibuya ingekho into uzothi uyazi ukuthi uzodlala. Kodwa sibonga ukuthi intombi yangobese yakwazi ukuthi sikhulise saze saba bangaka. Umuntu engihlangana naye mina akakwazi ukubona ukuthi ngakhula
ubaba engekho eduze. La ngihamba khona ngiduswa ngenhlonipho. Ukube wayengekho ngangeke ngifunda ndawo. Ngithi ngalokho ngiyabonga ukuthi asikhulise asinikeze inhlonipho. Sinabangani abaningi esikanye esazana nabo nesihlangana nabo ngendlela. Kodwa konke lokho kubangwa yini inhlonipho. Awekho kamasema ngamasema ngoba esala ubeluma idumbe lima idumbe lumumphila limubhontshise elimashu belimashi njengoba namanje nje uhambe ngesonto ekseni kodwa ngolesithathu wayesensimini ukulima nje inhlabathi nje bekuyinto yakhe inganobekesha athi malekelani izolo athi uyanginukela kahle inhlabathi webani ubona ukuthi sekhombole igeja. So thina sikhuliswe ukulima kukamama nobe kwenza ukuthi uma kusebusika indlala ibizwela kakhulu nakuthina. Bayazi bebe la kwekwa nezidumbe lapha phansi. Khona leli khaba lezidumbe ekuthiwa umdebeza. Njengoba ningibona ngingaka nje umdebeza ikhaba ledumbe kodwa uzobona ungabona ungabona nje ngoba ngingaka nje sikhuliswe yiwa amakhaba amadumbe, sikhuliswe impongozembe, sikhuliswe imbuya. Bebuye inkomo zizale makusehlobo siyazi ukuthi awusidla masi nenkomo siyasutha ziyasengeka. Nabo bafethu ofakazi ukusenga mina ngikufunde kunangolimi. Namanje ngisengasenga kuyi ukuthi izinto seziningi ngesikhathi samanje seyigcina nendlela zini ungakwazi nalokuthi ungayethuza isikhathi sokusenga uzogcina ukubamba nje inkomo ngalowo nkathi uma ukhona uzophinda ubone futhi ngesikhathi ozoba khona ngaso. Izindaba lezo nompunjwane isembecini ngapha ushona phansi ngapha ehlabathini ziyamazi ngesikela. Bayazi abanakwawo lapho ukuthi intombi yango bese ibisika zonke indaba lezi. Ingene ngathi ngene iglad. Siyothutha utshani lapho ke siyothutha utshani lapho sibulethe ekhaya. Yibo njalo uzosikhulisa obuye yabukhipha yabuchitha yabudayisa. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga ngiqale nje futhi la njengoba futhi nisibona singaka nje insangu thina sikhuliswe ngensangu futhi ubezama ngoba ubengena support ubeyedwa sikhuliswe ngensangu. Ngikhumbula one day sengibhekile kwafika amaphoyisa la ezombopha athi membophe inhliziyo yabhlungu embophela insangu ngela esangweni. Yazi ayipheli insangu, yazi namanje sikhona isihlahla esikhona lapha ayipheli nje sidala isiyayigqumela ke manje ayipheli nje sidala. Waboshela insangu ambopha amaphoyisa. Uyazi ukuthi isilonde engaba naso lelo phoyisa lelo bengiyethi uma ngabe ngilibona enkandla enalisazi inkosi yami ngilibone ngithi lo wabophuma. Ngisho iveni ngangiyazi ukuthi yayubani bani. Ngaqala lapho kwazi ukuthi inumber plate amaphoyisa ayifani nezinye inobi bani. Ngabe ngazi imoto ngiyibona noma benini mangibona enkandla na imoto yabophumana. Mayibuya ke ngoba wafike walala. Mayibuya ke ngakusasa hayi ke hayi wathi hayi awu bengasi mina bazongikhipha lapha. Kodwa uyabona ukuthi wayenalento ukuthi ufuna nje ukuthi into siyithathe light. Nokuyinto futhi la lesilimazeke njengoba silapha njengamanje. Ungathuka isimanga ukuthi ezohamba kusasa
ngiyavuka ke ngiyageza ngizoba nendlela engisangapha eMalimede ngiyavuka ke ngiyageza ke hayi mangihamba ke ngihambe ngiyekena ngale ngithi hayi mama ngisahamba abuzeke uyabuya noma nihamba lezi ndlela zinihamba kuzo kangaka niyosebenza ngithi hayi ngiyabuya ngijika nje lapha eMalimede ngiyabuya bese ngithi hayi kodwa yazi umkhuhlane wakho ngubone ngathi uyaqinisa yini ngavele ngihambe nawe njengamanje uzokwazi ukuthi ubone udokotela ubeziqinisa umama hey ay angifisele umuntu leyanto ubeziqinisa uyazi ukuthi ngikhuluma naye nje hawu uyangixoxisa hawu right ngimbuza nje ngomkhuhlane nje ngize ngithi mina awungathi uyaqinisa samba ukuthi hayi awungcono asambe ngomsombuluko hayi njengamanje angikho right kusamele ngihlele phela wethi bese uzongitshela manje nje ukuthi siyahamba ngithi mina ke kulungile ke asibona ke ngomsombuluko ngisajika ke lapha eMalimede hayi ngihambe uma ngihamba la eMakhendle bese ngifayela uMakhoza ngithi uMakhoza ngicela uwashe ingubo sikamama uyihlele sonke ngomsombuluko ngizomusa kudokotela izizathu esenza ukuthi ngicele namhlanje ukuthi ngibuka ukuthi ngoba kuyisonto kusasa ngiyenza line so vele uwashe ngoba ngiyabona inhlamvu yela ngikhona athi uMakhoza hawo ingubo ziphi ngoba umama ingubo zonke ngayiwasha nje si right awu ngithi mina ungani ubethe usafuna ukulungisa nje athi hayi ingubo ngayiwasha si right ngithi hayi okay kulungile ngiyahamba nje ngendlela bese kuvuka ukuthi hayi shuthu bese ngidakhela ke ngoba into ebeyinkinga kakhulu mama ngayo ubengakwazi ukusho ukuthi hayi nakho ngixakeka hayibo asiboneni lapha ngizizwe ngathi impela nginenkinga yonke into ilula nje umeke wakhishwa isisa ayibona ukukhishwa isisa kwesibona ukuthi siyayana idokotela hayi izisu nje zifikile yes izisu nje zifikile awu nobani nje uyagula ustofu nje naye hayi uyakhala ngesisu na uzwi kube mongamlandeli ngempela ungagcina kuyinkinga ubeqinisela uMakhoza ke mengitshela ukuthi impahla zi right ngithi ayibona ukuthi ayikushuthu bengidakhela nje ngihambe ngeMelmont ngiyokwenza ngangikwenza ngithi emini ngixhumana nodadewethu lapha uphumelele athi uphumelele hey muza athi ngimuza kahle umama ngithi mina yaye nomkhuhlane athi ukube kuthiwa kungenzeka ngibona ngathi angimile kahle la ngifuna ukubona bengifuna ukuzombheka ngithi mina ngizoke ngibonela ukuthi ngenza njani awulungu felosi hayi yesixhumane kafelezeke kanti ke yila ngempela sasemvalisa ngalo uze wahamba umama eyikhulumela nje akaze kuthiwa useyixakekile kanjani uze wahamba nje eyikhulumela futhi ngakhulumi kabi into nje wayenza iyona yayikhona into ethi ukuthi sasingakwazi ukumfunda ngoba ubeyiqinisa ibikhona into bethi kushuthi uyabona vele ukuthi hayi uyahamba ngoba nje simuse esibhedlela zodlula bona longalele nje sihamba nje siyakhuluma nje naye ulokho esiyale nje ngobhuti omdala lapha usikhumbuzo ethi nje usikhumbuzo lelona nje nimhloniphe nimanzi usikhumbuzo uyena waqhawula umutsha wami sasinganakile amagama akhe angwa-edit yiwo lawo sasinganakile ukuthi kanti usitshela into asitshela yona hawu kwenze njani na kanti sihambe-ke size sifike esibhedlela hayi uma siqala nje simfake e-OPD uphumelele samlungiselela lapha noMakhoza hey ngikhishwe isisu into ongayazi udu khishwa isisu baze baqeda yonke into abayenza baze bomfake wodini ikhishwa isisu siyabuya ngafika la ekhaya ngo 1:15 nakhona mangifela ekhaya ngayi toilet isisu nje sila
sathi iquqululo ukuthi sizothi manje sivuka sihambe siyobheka asibange sisayake sathola ucingo ngibuke ukuthi lesi sisu ngoba phela ayikho into engangathi ngiyazi ukuthi ngiyidlile ngempela engabanga lesi sisu ngibona ukuthi lesi sisu amadada futhi besizongibheka ukuthi kuyabheda. Siyabonga ke ntombi yango bese siyabonga ntombi kalibende usikhulisile akukho esingakwazi. Nginixoxele nje uyazi ukuthi uthema ngabe ngoba kade ekhuluma nje uNdunankulu ukuthi umdluli esensimini lapha esiphule mayifika phezulu wafike nje walinda ilanga lathambama wavele wafudumezela utshwala wapheka wapheka ngakusasa behlangene nomakhoza baze wazovubela wayivubela ijingi wayishiyanisa wavubela esinye washiya ngesikhathi ke ngelanga I think bekuyiyo ilokhuzana Saturday babukhama utshwala ekuseni uyahamba nje ke simusa ngaye Saturday le esibhedlela ntambama base bukhanya umakhoza lapha uyalo siyasibhedlela nentambama nje utshwala busekhaya utheme ehamba nabantu babezobona lapha babephuza utshwala bakhe abantu abezwe isililo babephuza utshwala bakhe washiya ijingi nje lomakhoza ukuthi lesi jingo sithela amanzi ukuze singezongenwa yilanga. Yes, kwaphinde kwavutshelwa esinye isijingi sakhe. Nengithi ke noma umama ehambele kubuhlungu nje ngibuye ngingazi noma lesi sijingo wayethi lokutshwala wayebugaya wayethi salani niphuza mina sengiyahamba angazi. Sibonga ukuthi usiphile inhlonipho wasifundisa inhlonipho wasifundisa ukuzenzela izinto uthena nje ke mayisedlula ngoba kusimfihla namhlanje nje ngathi nami ukuthi ngaphithikeza nami lapha ngawufaka lapha emgqonyeni ngoba ngiyakwazi futhi ke siphithikeze sonke ke ntombi yakangobese. Impela akukho esingakwazi usifundisa kakhulu mama izinto eziningi abakota abasiganile nabasazosigana impela mabethatha kancane thina sizenzela izinto ngoba akukho esingakwazi ngabe nje sinephutha angingadlike isikhathi bengithi nje ntombi kaMdondoshiya egameni lengane zakho sicela uhambe kahle sicela uzivulele izinhlahla ungasilibali lo yamuza uqhubeka ube khona sicela konke kuhambe kahle mama zona izigwili ngathi ngiyaphupha ubudala lobu sebuzihuphe baze basifica ngangakalindeli lokhu mina ukuthi uma ngobe singahamba kubuhlungu ngizobika kuba bekulunge khona ukuthi mangabe ukhona into engayitholi kahle athethe lapha athetha khona kwesokukhumbula khona lokho angibonge kakhulu akusafuna ingoma
ingoma ngibingelela abafowethu umndeni wonke wakaMpungose, ngibingelele umndeni wakwaMchunu, umndeni wakwaNgobese, ngikhuleke enkosini yesizwe sakwaMpungose, ngibingelela ukhansela wethu uNgobese, ngibingelela uhlalo somabhizinisi lapha eNkandla, ngibingelele abaculi ozakwethu esinabo endimeni, ngibingelele nje obaba nabo bonke ihlobo ethe sasivakashela namhlanje kusuku la khona siphelezela umama wethu uMangobese intombi kaLibende. Ngokukhulu nje ukungananazi ngizodlulisa ukubonga kakhulu asilinde nabo abafundisi banomhlangano wabo ngapha sibeqede nabo singabaza abantu abadala bekhuluma seniqedile ngiyabonga bengibona ukuthi khona umhlangano abasawuqedela ngenzela ungabaphazamisi ngengane ehloniphayo mina ngifuna ukuphazamisa abantu abadala bekhuluma ngifisa nje ngokukhulu ukuyithoba ngibongele intombi yakwaNgobese amazwi esizokhulunywa umfowethu la uThibela indlela akhulise ngayo akwandele banike siyayisibuzeke noma ngiyathemba ukuthi omama bethu la nje bese nalo ithuba lokusikhulisa sicela ukuthi nabo beqhubeke behambe enyathelweni babehamba kuzo bengagudluki kuze namhla behamba usikhulume kanjena futhi ngabo ngoba kubalekile ukuthi ube isithombe esihle ekhaya kodwa ke ngiyanithemba nina nithembekile kizo balula nje ngentombi yakwaNgobese ngibonga ukuthola ithuba noma ngekho ke lo hlelweni shuthi nje into esifakwe ngewindi benithi angizuba khona nethi bena ngifisa ukubalula ngentombi yakwaNgobese umame lo kakhulu abaningi bayazi laphana eTshayiphundo ngizomtshela nisaxhumana kanjani naye ngoba phela bekumngani wami bekumama nje umngani wami saxhumana ukuthi bekunesola lapha eTshayiphundo ngaze nginefoni ke nami hayi phela lehlaza le eJoJo cha okuyisola eyithengiwe cha senzo zelithi phela kwakunesola kashacimba so ke sasijwayele ukuyochaja amafoni ke ngoba kukho la besicharge khona phela kule ndawo yangakithi so ke gcine ke sifike ekseni ngize ngihamba ukushona kwelanga ngifike ekseni ngize ngihamba ukushona kwelanga lishiseke ilanga nje balishisa nje wayesethi maye njalo mayefuna sihlanganisela udrink sasuhlanganiselayo athi asihlanganisa amakhada bake kweqiniso kanyana engasakuboni ethi awukuthi ngiphuzane mayoshaya udrink bekumuntu amancoko ke lo mayoshaya udrink ushaya uyazi ushaya khona ngqola apha eqadi ekuzaba ukusho ukuthi bahamba ke ubudlelwano bethu kodwa ke sivele ngizwana kakhulu mfowethu uThibela nokuthe uma ngabe eseqala eminyakeni nje ngithi mhlambe emithathu noma emine edlule wakwangibiza wathumela izingane ke zingivimbe lapha mangidlula ngemonto ugogo yacela ekhaya wangibiza ke babengekho kabafowethu efuna nje ukuyobahleba ukuthi mabe khuluma nani nawe bathini yabo
efuna phela ngokugana noma I understand uthi bathini angakayezwa ukuthi abafundi bathini abese jikela mina khona lapha eduze wena ugana yini ukucapha uzozahamba wena ugana yini ke ukucapha uzozahambe nikangelani ngabela nikangela athi ke kodwa ngiyakubona lokho kuncane ngathi kukhuthele awuphushe khona ngoba lezi indala ziphathi yabo lokho kuncane ngiyenguzwa ukuthi ke kuthuke bhedela ngakhona bese ngithi mina ayikhuleka uzokwenzela bese ngibiza uThibela nginthakezela lapha ekhaya sizoxoxa ukuthi kushodani ukuze khanje kuhlanganiswe kusetshenzwe kuhanjwe ngoba umama usekhulume kanje nokutheke bekuthi njalo masizokwenza umculo wethu lesikhipha njalo makusondela kuphela konyaka uThibela kubeka suka ekhaya siye eGoli la besifike ngesipractice khona ingoma zethu nokuthe eminyakeni cishe kusukela kwemithathu edlule uThibela bengasezi eGoli ubeza nje ezocula lapho nacule khona abuyele emuva ngenxa yokuthi ubethu ugada umama ekhaya ngoba ubengeke samshiya yedwa nezingane kumele ivuyise esikoleni kanti umuntu ohlala ngokugula ngathi mina mfethu kulungile ungahamba ubese fika nje ke kusukela iminyaka emithathu noma kwemine emthanda kunina kakhulu ngoba ngisho kuthiwa kukuphi ufuna ukuzolala ekhaya ethi hayi umama akaphilile uyehlala angaphili so ke ngingomunye ke owagqugquzela kakhulu ekuthenini lensizwa iganwe ukuthi ngamtshela nje ukuthi hayi ndoda kuyoba kubi ngoba phela uma wakho yona into afuna ukuthi noma ehamba kube kukhona osekwenzekile amshiye noma umakoti ekhaya so kubalekile ukuthi iphuthunyiswe le ndaba yokuthi usheshe usondeze uMakhoza nangempela futhi umfowethu wawazi ukuthi angilalele wahlanganisa zawushaya engifisa ukusho ukuthi ngiyakubongela Khuba ngoba mhlawumbe kube kuthiwa uhambe ugogo zingawushayile mhlawumbe ngabe nawe isilonda sibhlungu ukuthi kodwa bengilokho ngiciciza ngenzani ngiyazi ukuthi khona abalo bethi ngenhliziyo yena ngikhuluma nje bathi yena phela I'm sure but he's a boxing ngizophendula cha oh neyasho namanje manje hayi ngifisa ukubalula ukafushane nje ngizokuba mude ngoba sinenkinga ukuthi sinomphathi ohlelo ubaqinase namhlanje sokuma ngisho singathandi ngifisa ukubalula ke ukuthi ubuhlobo ngoba thina la eNgwazini isekhaya kukwethu eNgwazini mawungazi kade ngizwa ingoba esekhuluma ngenkosi inzala abantu usowumuza oyona nzala abantu ezizala sonke njengoba sithi zingombongoze la mhlawumbe abane ngabazi besakheke emzini owodwa kwase kuphuma ke izindlu ngezindlu ngifisa ukulungisa ke la ngobese la uthe khona inkosi kwathi uLibende sebemxokozelisa iyasukuma inkosi yayokhulumisana nabo kwakumkhulu ke loyo uPolopo owayeyibamba ikhosi besizwe la kwaBungoza ngoba inkosi endala yayithumela yena yayingahambi yona yayithumela yena yonke indawo sazi kumkhulu wakhe kwenzani ngoba nathi inzalo kaLibende yafika ekhaya sinoma ngobese nje ogana omkhulu ozala uLibende
ngezwe ukuthi umkhulu wakho uma belejongosi wayomntaka mame kamkhulu elokhethu uvakashela umntakanina uvakashela umntakanina usebona intombi kalibende egcekeni ngoDisemba ke siye sakhipha umculo la besibabonga khona besingasho ke thina sibabonga elithabalanda abazali njengoba ngangithi nje uhalakashana kavinjelwa nangamade amahlahla angisho ulibende so asazi ke sigcina singasazi ukuthi hawo sathinta imbevu endala impunga endala kwase sasizokuzingcwaba kwenze njani kodwa engifisa ukusho ukuthi akekho umthakathi izimo nje ziyenzeka kuyona yonke imindeni kuhlangene kanje kuyona yonke indawo ungahamba uzoqede namanje abanye ibhedlela bayahamba uNkulunkulu sakuvakashele bese ngeke ke sibe nawo amandla okutshela umdala ukuthi sivakashele kahle njalo ubona yena uyena ohlelayo ukuletha umuntu uyena futhi ohlelayo ukuhambisa umuntu lensizwa ke ukuthibela insizwa esesixhumane nayo kakhulu kangakuba ngisebenza ngiyi-security ePitoli ubefika azongihlalisa kuze kuse Mzambe angihlalise entambama kuze sisuke Mzambe ngake ngashawa ngelinye ilanga emsebenzini ngishawa umlungu lo wayengiqashile shuthu akafika ngilele akangiqhumisanga kanje ngempama ngiye ngithi mangicabanga lonto vele ngikhale amcingaza ngikhathala ngifuna ukumbopha ngoba ngalezi ikhathi wangifonela emveni ube esengishayile umhlathi nje lona wangasebenzi hayi wathi uzothayisela iholo lami ngo500 kuphela kwenyanga ngavuma nami ngabona ukuthi kunube ngazama ukubopha lo muntu vele labantu bazodiza laba bantu ngcono ngithathele u5 ngifake ephaketheni so ngiyayisho nje ukuthi uma kubuya ubuhlungu bokukhula kanzima ethibele indaba oyibekile inkulu kakhulu ngoba noma sizingane kodwa ubesimbona uma ngoba esensimini nangalesikhathi uzogana nje ngathi mina ithenda libeke lapha ensimini wala wathi ngeke nikubone lokho ngoba ubazi ukuthi insimi ibaleke ukudlula yonke into namanje kuneyinkomo lapha zigcwele umuzi ezaqhamuka sesuzwile kumlando wakhona ifisa nje ukusho bafowethu buti usikhumbuzo nawe Leng nosisiphumelele ngabukhona injabulo kamawenu eyomhamba emkhulule ebheke ngisho emuva eyokuthi ngathi ngoba ngasekho kade enikhulisile nezingane zakhe bese kuthi ngoba ngasekho bese kuba khona ukuhlukana phakathi kwenu omunye kade efike ekhaya akasafike ekhaya ngoba nakho mangobeza ngasekho eyitshela ukuthi ngeke ngisawenzana ekhaya yabo ngicabanga ukuthi njengamanje ubudala senibugqokile mangabe mfowethu usikhumbuzo ubungakacabangi yokugana hayi usowushile ke manje usowubanje impela ke manje ngozankonsi kumele kube into esekhanda lakho le ngizokulandela futhi angizukugcina la ngiyokhuluma nawe ngiyoze ngifike ngisho la ukhona ngibuza ukuthi kubambe phi ekuphi lapho esinganyakazisa khona wethu Lengi impela manje kumele kube umhlangano esihlangana ngayo leyo ukuthi ngoba siyabona omama bahamba nobaba sebahamba imizi ke ngeke umuzi uhlala namadododwa ngoba nanga nje uMakhoza uzowafaka amaplate kodwa uzobadinga abantu abazomlekelela ukuthi akwazi ukuthi anese kahle naye noza kwabo so ke uma ke ningithatha kancane uzophinda vele uthi vele
Wangiboka Makhoza sengisho kabi kuzobe kuphoqa isimo ukuthi baningi phela abafowethu okufanele ukuthi sibanake futhi asifuni lento ukuthi ngoba sihamba ngobeze bese bakona umuntu ozothi mayigana phathi kweni bese ethi uyaphuma yena useyowakhe show noma useyokwapha ngeke kumjabulise lokho ngeke nishiye amathamba akhe la kumele kodwa nivuselele ikhaya ajabule naye lapha azobe khona ngithi mina umuntu onomzali angayitsheli ukuthi ukuhlonipha umzali wakhe ukuthi umama mayekuthuma lapha wesitolo ugijima mlandise inkwa ubuye nazo ucabanga ukuthi sezothi uzele kodwa umzali umjabulisa ngokuthi ube ingane eqotho ungahamba ulanda amacala emizini yabantu ethe sakubambe ngamazinyo ekukhulisa ulande ingane wena uzoyinika yena ukuthi akayikhulisa ngoba umlandelo olunye usizi pheke olunye usizi umzali ufuna ukujabula ezokuthiwa umfana wami uthola umsebenzi umfana wami uyagraduate umfana wami wenza ukuthi isona sifiso somzali athi elala noma evuke becabanga sona kumele sazi njengoba sizingane asiziphileli thina singenza noma yini kodwa kumele umzali usuke eqongobezelela wena ukuthi akushiye umuntu oyokhulisa izingane zakho kwanawe ngoba nawe kunesakhe isizukulwane esizayo so ke into eyenziwa abafowethu abanye ungayinakekeli umuntu akushiye ukuthi asingaphuza asiphuze kodwa akungabi bese kuba yibona ophupha thina angabe suba iwo hopa bona yabo anihlangane nje la nihlangana khona awusehlangene kodwa hayi ukuthi bese sinaka bona ngoba nabo buyathanda ukuba umzali kuwena uma ngabe usubutshengisa ukuthi bunendawo kuwe so ungahleka kube mnandi kube nje yaya kodwa iqiniso nakuwe msakazi nakuwe ngisho kuwe nakuwe kunjalo ngoba angeke mfethu nje basifikile ekhaya uzoloku ugijima udomo ephekelana la uzovela suka hamba enkandla nami ngeke ngivuke lapha ekhaya ngithi uAduka ibaki ngiyabheka ukuthi adusenkandla awu hey ithi ukutshelwa ngenkandla uthi kahandwa ngoba ngeke uhambe uyothi anda uphekile ngani ngeke ukwenze lokho dadewethu uphekile ngani akaganile ubonga mangabe ephekile mayingaphekanga akaphekanga okwakho lokho uyobona wenza kanjani so ke Khuba Nkosi yesizwe siyakhuleka wena siyafisa futhi uNkulunkulu asipha amandla okuhlonipha ngoba uma singahloniphi isihlalo sakho ahloniphe obaba singangaba nendaba nawe kodwa asicabangele obaba awuyibona obamba isihlalo sabo uMpungoso ngoba ekugcineni yonke lento njoba siyisizwe nje singaphansi kwesihlalo ohleli kusona Dlovu kaKhuba ngikusho lokhu ngoba ngeke ngachaza ukuthi uyethu bophakathi mahleli nje sokuntambama asitshela ukuthi lelizwe lalibanjwe ukhokho ozala umkhulu okuyena owabeka owahamba olanda umkhulu umvayize eThekwini wathi uzophatha izwe kayihlo sengifuna ukuyophuza mina ngikhulekele nebandla wakwazi ukuthi ahambe ethunywa inkosi yesizwe ehambe bamba yonke imisebenzi yesizwe akufanele ke Khuba sesandla sibone ukuthi lelizwe kufanele sibe nakho ukuphawula kulona futhi uma sisekhona akekho umuntu ongakususa kuleso hlalo kusona ngoba sikhonela ukugada ukuthi lelizwe nezingane ezofika zilifice linjengoba omkhulu nokhokho balishiye so ngiyakhuleka ke ngoba la intombi esikhuluma ngayo ibigana enkosi la kwaMpungoso kufanele ke ngidlule ehlalweni sakithi ngifiseke ukuthi intombi yabaNgobese engathi ngahamba ngendlela eqondile ngithi noma ushonelwe ekhaya kodwa kuye kube khona into kufanele kududuze ukuthi kodwa sengitholile idlozi elizongibheka ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi obaba nogogo sebabaphendula kodwa mayihamba umame akuphelile la uyazi ukuthi ufunani ngekhaya lakhe khona izinto ezizothi mazenzeka
kanti sezenziwe yena uNkulunkulu wesikhathi uyovala umnyango ngenhloso yokukuvulela omunye kube buhlungu mayivala lo obonayo kanti wena wazi ukuthi khona omunye afuna ukuvula so ke okungenzeka ukuthi ukuhamba kwentombi kaNgobese iyona ndlela uNkulunkulu ayibone ingcono ukuthi azobonisana naye ukuze nila afisa ukuthi niyakhona asifisi ke muzo wendlovu bafowethu ukuthi enyangane nezimbalwa eminyakeni embalwa uma Ngobese ehambile sesizwe indaba uThawu ubana kasabuye ekhaya hayi sifusa nje ukwazi ukuthi hayo makoti bayangena bayalakanyana sizoloku sikhona nathi sinisupporta no mama nabo balinda ukukikiza abaze beshelwa amazwi iyo makoti bengangezotha lokho ngiyafisa ukuthi asibonge ukufa kodwa sibonga ukusikhumbula ukuthi anishongo ukuthi masiniganisela sokuphelile sokuhlukene kusho ukuthi saganiselana kahle ngoba uthi mhlawumbe sasihlukumeza mhlawumbe ngaba ubhekanga emuva so ke ubaba thina ngesenzo osenzile emacingwana ngiyabonga bonke abathe bazobamba iqhaza ekuthenini kufihle ithambo likaBende uNkulunkulu anibusise ngiyabonga asha ihlombe semngcwabeni ngeke uyifestival kuzo Kalagata Kingene Au Kalagata Hallelujah. Hey, kahleni ngabawethu. Kukhona nenkinga ke artist phakathi wabo. Umawelewele ubulala yonke into. Mawelewele kusemngcwabeni ungabulala. Kodwa bonke ke bazothula undona usaliwa ahamba nabo bese yaqhubeka nokhulumo. Ihalisoze laphela amandla. Halisoze laphela. We shall never lose His power. We shall never lose His power. Angithobeke kakhulu Sizwe Sigagawozi Ndlovu kaQhuba. Ngithobeke emndenini wakwaNgobese okamndana. Bese ngithobeka emndenini wasemachoneni. Emphakathini komama kobaba. Ngikhuleke nasemakhosini. Nakhishiwe ngasuka kwezinye izifunda ukuba zoba indlebe yamakhosi. Sanibonani. Igama lami nguSaliwa eKhakusempangeni eDondotho weSamthetho. Nginovala kule ndawo engimiyona ngijwayele ukuyomba. Ngivuka ekseni entathayo sangiyomba. Kuba nje ufisho omkhulu nje wabeka endaweni angayijwayele. Kodwa ke sisuka ngaphansi kwekhampani Indoni Music ngihamba nomfowethu uGqizile Khanyile owala kaCholwane. Umzala wami Mawelewele ngimfice khona ke lapha ngaze mufika izolo. Bese kuba utate izolo senisihlobo yini. Bese kuba utate wethu Ndoni esenza na music okuyena ophethe mina noGqizile eselamana naye ngamshiyela ibele kwadla nje amathamu lokho. Utate wethu Mabiyela osebenza njenge manager company ola ekhaya ngimchaza. Cha zingane zakwethu kufanele ngabo kwesibili ngiyathela kulomhlabathi. Siyanithanda madoda, siyayinikhombisa uthando kodwa sinifihlele ningazi ningaboni. Kwathi nje lensizwe igano ngiqashwe empangeni. Ngadecline ngathi cha cela ngixolele ngicela ngithathe uNdoni. Uyakhumbula ukuthi waqashwa ngenxama. Ngoba kuney'nsizwe ezimbili kwagawa igana nenye insizwe yamaphumulo. So ngicela lolo suku nje ukuthi ngingathathwa. Kuthe ngakapheli nje isonto kwangena ucinga eMaritzburg emcimbini wamahashi niyawazi.
ngamtshela umfuka Mkhize ngaxolisa kwasho ukuthi uyazazi lezi insizwa ngathi mfowethu bengingafisi ukusebenza la ngoba ngifuna ukuyobhinqa ngithanda nje izinto ezinesintu kakhulu wathi kulungile ngakhipha nawo angithi uyazi ukuthi kunemali oyithola nxa kuthe sekusondele mhlambe kwasekusela isonto ngathola ucingo olubuye eCape Town engangiqashwa khona nami ngabuka ukuthi mhlawumbe phela nesidalo esingiphela umsebenzi singagcina sesidikibala angikwazi ukunqaba amatohazi bemathathu ngamfihlela uThibela ngamtshela lutho ngamblocker ngishonela phesheya ngandisa ngihamba phezulu ucathi ibhano ladlula enkandla nje ingane lapha kaMpungo zazi ukuthi siphathela amaswidi wakudlula mina ngindiza ngeCape Town cha kwedlula ke kwabuya ke cha ngase ngibuya sengitshela ke le ndoda ukuthi wendoda ngayifuqela nje ama screenshot siphila ngawo ama screenshot endimeni ngayifuqela ukuthi indoda bese ngiqashwe kaze kwakathathu ngifisa ukuzokubhinqisa akwenzeki mfowethu bengithola itoho leli laseCape Town belikhokha kangcono mhlawumbe lalikhokha imali ayikhokhwe emabhido uyigcwalisa kuthiwa ayikhokha phela so ngagcina ngingakwazanga ukubala ekhaya sengisho ukuthi ngabe senginyathela wesibili kwabaqala ungibona ngabe nje ngangikhona Thibela ngobe ngobhinqisile sifuna ukubhinqisa Khuzana akethi ayibona le lemzimba ukuthi injobi iyahlala lapha sifuna ukufika ke la kwaMpungo seKhuzani sokubhinqisa sikhona isipheko ikhona imvunulo cha uchazile kodwa manje sifuna ukana mfowethu sifuna ukana cha ingane zakwethu ngaphandle kokudla isikhathi sinenkinga lapha ke inkundleni zokuxhumana ningagcina senithatha okungekikho thina abaculi sikhuluma noma yini esiyithandayo noma ngabe yaphoxa noma ngabe kuhanjiwe angazi inhlonipho isifuna ukuphela esizweni ungayifica nje ilanga icomment yami ngidelela uThibela kanti uThibela ngimzondi nami ngifuna nje ukuthi nginakwe ngaleso sikhathi ngisho ukuthi noma yini enizwayo ngeingane zenu ningakuthathi konke noma iziphi inhlamba eniyitholayo lapha ningayithathi zonke ngoba akukhona konke sikushoyo kusuke kuyiqiniso nathi sisuke sifuna ukwenza lokho esisuke sikwenza kwaye namhlanje mangithanda ngamposta ngimdelele kodwa angoba sisuke singezwani akekho owakwathi nxa einsizweni la ekhaya nokuyizathu engenza ukuthi ngize ngifike lapha bangabafowethu uma sekufika lesimo angikwazi ungasondela izingane zakwethu uma ngabe kukhona umkhuhlane ngoba nami ngiyakwazi ukushiwa umzali sekukhona isalika sisodwa ekhaya ubaba kasekho angazi noma bafowethu nifuna ukuyiveza niqhizile ndoni noma seko right siyabonga kakhulu sizwe sikaKhuba asibonga khona ukufa sibonga nje ukuhamba ze sifike lapha eMandawo Twala elimile yo twala elimio Jesu litwala elimio twala elimio sizocela nje abesilisa bame ngeenyawo abesilisa nje bonke wesilisa bame ngeenyawo abesifazane bahlale phansi bese samukela inkosi yesizwe sakaMpungose ize ngaphambili ukholo lwami ngonyuka nalokho Eka
ngibingelele induna ezikhona ngokwegodini nangokwesifunda ezisuke ezifundeni ezinye. Ngibingelele abefundisi bonke abakhona ngokwamabandla. Ngibingelele umndeni wakwaMpungose. Ngibingelele umndeni waNgobese, ngibingelele umndeni waseMachunweni. Ngithi sanibonane. Kulikhulu njalo ukukhuluma la kade kukhuluma amagagu. Lanto engibalandelayo bonke akekho ukhulume engithi ngizophesha amagama akhe. Bonke bakhulume kahle, bezwakala kahle kimi, angazike komunye. Kimina nje ngoba bebengabantu abakhuluma amagama okungiduduza ngale ntombi le kaBaba. Umakoti kaBaba. Usweet mayifohloza kaBaba. Ithambo lakhe lekentako baba. Noma bengasekho kodwa bokuyithambo lakhe lekentako leli. Ngiza nje lana ngizoniphendula bafowethu enkulumeni bekumfowethu Khuzani, kodwa ngizoqala la kumama. Umama ngigcine sengifuna ngathi ngiyabaleka manje ngiqale ngiza kuyena uzoqala ngathi ufaka indaba yabafowethu. Ayi nami ngimlekelele uyazi manje ngakalimi kuwe. Ezothi mase igcina bese phenduka esethi wena sengibona thawo yazi bengithi sihamba kahle nalendimi isike manje. So ngisho ukuthi bafowethu ukuba nomzali kubalekile ngoba khona amagama othi ziwakhumbula kumuntu ukuthi ubukhona ngabusethe lokho akwenzeki, lokhu kuyenzeka. Umama ubethi mayeseyisho lento athi awusho ke wemntanami. Uyabona ke ngiyabazi ke omama labo bakithi abagana baba. Ngingabizwa ngegama kuthiwa wezakhe ngisuke ngibona sekubhede ngempela. Ngabe ngingakenze olubi uzwa wena wendlovu khuba. Hawu yimi lo nami ngishaya amaphiyo. Kodwa mase kuthiwa wezakhe sengilalele ukuthi kambe elilandela yiliphi ke ngoba sengiyabona manje ukuthi hayi sengikhunjuzwa ngokwebhasi lami nangesitifiketi sami sokuzalwa. Sebengibiza lapho. Bomama ngiyacela nani bafowethu nabo mama ingane lezi kaMama Ngobese akungathi ngoba akasekho ebese ngiqhela kuzona. Sondelani kuzo. Zingane zenu lezi. Sisonke. Angathi umuntu ngizobheka ngokwami. Eyakho yona le uma wayo uhamba namhlanje. Uyabona ke njoba ngishilo ngathi ukukhuluma sokhuluma amagagu kuyinkinga. Mina ke vela ngijwayele ukukhuluma nje makukanjena. Mina ngijwayele ukwazi ukuthi wesibanibani siwenze iphutha Ngobese. Usuhlehla kunkosikazi wakho. Ngikhuluma impela ngelezo khohlwa. Tabama ushona ungenile lawini kade ujenga yimi lapha. Le kahle ngalweni kwenye ucamela kabi kanti sinohlanga. Manje ke lutho mina ngisayibhalansisa. Kodwa ke ngiyaya amadoda ngizonilandela nani senacamele ingaleni ezinohlanga. Ngizonilandela kodwa soku right sengusebenzele umsebenzi wami. Sengineminyaka ngila senguhlanganisela u20. Ngisebenza lobukhosi. Kushisa kungashisi kubanda kungabandi kunzima kunameva kunamabhodlela ngigxobe ngedluli. Ubaba wangishiya ngakakhulile. Ngangomfana nje kodwa ngase ngisematohweni kodwa kwangekhona ukuthi ubaba safatha ngangishiya. Kodwa ibhama phakathi ngikhumbula ngisanda ngingena zazi ke zethi mayikhuluma induna ikhulume bese kuthiwa ayisesidedela inkosi. Ngithi hey uyazi bekusekuhle kabi sakhuluma induna manje singifakelani mina. Ngingathandi bethi zisho zona induna omahayi lapho vakashela no ZA lapho uMpungose unduna Nkulwana bethi abantu bathanda ukuzwa izwi lakho ukuthi ukhuluma
ukhulume wathini kodwa bazothi abantu ikhulumile inkosi. So ngisho ukuthi yonke into nobunzima lobu obufikela abafowethu vele kusazofika lokho ukuthi phela ikibambezelane lana ngasekudleni kwesikhathi mawujahile uthi ngathi uyangena umukelo ngokudla uthola ukuthi awazi noma ufike wena usheshe wafika ukudla kungalungile noma hlasimbe uyalaywa nje ukuthi akulonqe nje uhlale uzujwayele nakho lokho kusazoba khona lolo sizi lokuthi thola hlasimbe usisimakhoza usongathi usebambezela ukulethwa kokudla kanti cha ingani nomama mabe bebambezelile ubungeke umthethise uma wakho kanti uzophuthuma wena ukanti ugane wena kodwa lonto ikhona ijwayeleni bafethu kwazini lokho ningathethisi sikhumbuzo mlungisi kuthiwa labantu abangaganiwe sokukhona soyiganiwe kuthiwa bashi banakisisa banaka ngisho ibale lingathi shu yena athi okay kwenzeka kanje nasidli njengomama engasekho kanti udla kuyeza wena usuze wabala ukuthi ngoba umama engasekho nomama bekhona uma ukudla iplate belizoqhamuka kwamakhoza belizoba late ekhona umama naye futhi elilinde njengawe ngisho ukuthi bafethu singawutholi ukukhuluma phakathi kwaloya muzu kababa lapha eNtshayiphundo ngicela sibekezelelane nje njoba ivele kade ivele ikhula yazana angabi sengathi umama uzovula ukuthi khona abazalwa kwabusha akho umuntu ozalwa kwabusha njoba belibeka nje igama lokuganwa umfowethu uNtabo usikhumbuzo waqeda kudala ukulobola hambisa nezibhizo akukho kushuthi kuyena nje engicahla simi noma ngathi mayiphuma la etendeni ethi bafethu ngiyalusho usuku manje ngikhathele ngoba ngiyabona ukuthi umama usehambile kofa lusho lumi ngakuye aliphinjwe umuntu bafethu lento ke engisho la ngisho ukuthi bafethu ngithokoza kakhulu ngingathokozela ukuthi ukuhamba kwamama kodwa ngithokozela ukunibona ukuthi kanti umama abantu bangaka bebemazi ubona ngabantu umuntu uma babemazi ubona ngabantu uma ungaziwa khonto engize ngikhumbule mayikhulunywa kuthiwa omunye umama wayithi makushoniwe athumele izingane zakhe nezinkwa kwathi mhla kushona ubaba wakwakhe thiwe izingane zayiphambane izitolo itheni izinkwa kuyizinkwa thiwa zazayintaba izinkwa emakhandleleni iyona phela into abeyiletha yena engayi ngoba ukuya kumuntu usungayi ngoba abantu bazi ukuthi kuyadliwa emncwabeni kwenziwane cha usungayi ngoba ulambile ingoba wazi umuntu unesizotha sokuhlonipha umuntu mayesehambile udinga ukusemhlonipha uyeke konke onakho ubukwenza uthi angeke ngizothelela umphefumulo osuthule engeke ngiphinde ngubone ongeke uphinde futhi mawungazanga la uxoxe uthi walibona ibhoksi lamangobe selalimi kuphi nendawo uzela inhlonipho yokuhlonipha umuntu ngimudeke ngoba bekuthiwa ngikhulumela umndeni njoba sengishilo bonke abakhulumile bebekhulumela umndeni mina ke ngiyakwazi lokho akade bekhuluma la bebekhulumela umndeni bekukuhle konke enikwenzile njengami nje mina bafowethu Parasa nithe akasho ukhuzana ushilo ngithe ngeke ngikwazi ugolozela abantu bazi bebabili wathi uthibela bhuti phela shonini nikanonini nisivimbele eminyango ngathi webafana ngizoma ngapha eceleni uphume wena ngangisho ngoba ngangikwazi lokho akufunakala umuntu ebese kuthiwa umdala ekhaya abantu sebevinjwe uwe vimba kanjani abantu osebonile soku-right akedlule mina nje bekukhona lento ebikingiphathisa ngesithokothezi khona into eyenziwa abantu lapha
abaganile beshaya intingi ngabayeni babo adivorce ajike futhi azothi mina ngidivorce ngedlozini befuna kwabiwe imali nje athole ngeyakhe bese untanta ke nohafu na ntante nohafu wakhe ayibona lo mdlalo lo engathi unzima ngeke ake ngime angifuni eshaya ikholo ngami oqala nje angiyena umuntu mina ngiyena nodolwedwedwe into yokuqala le bengiyazi kahle iyangibusa lonto angifuni umuntu othi umuntu wami lo ubani umuntu wami mina abantu engabantu babo bawu2 ubaba nomama ngoba ngavela ngenjabulo yabethozisa kwasekuqhamuka mina ngibona isiqanquluka ngaqhamuka babo hawu sokhona lona bese ijabulisa thina sokhona sengikhona no reverse angihlehli khona ngaphuma ngazalwa nakho ngikhona ngiyakhuluma namanje ngikhulunyiswa abantu abawu2 umama uMashange nobaba ibona abangikhulumisayo abengenza ukuthi ngikwazi ukukhuluma la bona babe ithokoza la ndlela yabo kodwa kwaqhamuka nakho lokhu baqhamuka ngama bypass kwangena kwashaya on goal ngikhona manje ngeke ungiphikise ukuthi ngikhona impela ngizala bafowethu ukhuza noma kuba nzima nje ngoba makuba khona ukujabula la kaMpondo sokhona into evela ibe nokuphecelezi nje ngikhumbula nje ukuthi uthe umfethu ejabulela udwendwe lakhe la entanyeni kwahamba abantu kwayisibhico laqhubeka kodwa udwendwe noma sokumuncu nami sengixoxile yami ukuthi hayi nami ngiyasondela kwagoqo manje mangiya futhi ngiyakanye angibuyele emuva ngiyakanye ngibuya nodwendwe nje mase ngisho lokho ngahanjelwa ingane endala nje ena 33 years insizwa nje yama sakhuluma sumndeni ngoba kwakukhona nengane kadadewethu usebenzile lapha eThawini imncwabo ifa ibengela ngelilodwa bethe ufa ube khona ohlehlayo ngathi mina no ningawumisa umncwabo kaMshana labantu abazukulu bonke laba sohlukana phakathi mina ngizoyemela imoto ngiyongcwaba leli thambo balindele nabo okhokho balo nale futhi lindelwe sahlukana kanjalo kade ngisho lokho nje evikini elilandelayo ngesonto kuzoqhamuka isidumo sokuthi umama zehambile ukubeke sasike sazilatha ngabe kugibelane izehlo phekwezinye isehlo so ngalo ndlela ngithi mina ukujabula mawunixoxa indaba yokujabula la kaMpondo usungazi ungathi angazi uvuka ngathi ungavuka nje ulayisha amakhwanta abantu ungabatshelanga bethi abantu siyaphi wabona phambili babona hawu kanti usiletha lapha ubungasitsheni ngani hayi ngizoswa ngixoxa bese kuvela umkhuhlane ngoba isimo lesongasazi ukuthi sidalwa yini kodwa ke hlasimwe uNkulunkulu uzosiphebezela bakhona abazalwane labacelwe itende nongafakile ezivatho kodwa ngiyazi enhlizweni yakhe umzalwane bakholwa abantu abalapha ngisho ukuthi bafowethu ngicela ukuthi noma senihamba nibuyele emakhaya nase inqoleni lezi zomlilo zingadriver yini kodwa itravel zingilosi zezulu zinihlenge nize niyofika emakhaya njoba zinihlengile nafika la ukuzophekezela na intombi kaNgobese noma senibuyele emuva nihambe niphephile ngithi ngiyabonga angiwanaki amanxeba ami Suba amanxeba uzo apholi Suba uzo apholi Suba uzo apholi